Sanibonani bangani bami, uMamG futhi lo onibingelelayo. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngoKhayini no-Abela. UKhayini-ke no-Abela babezalwa abantu bokuqala uNkulunkulu abadala. Konje obani? Bakhona abangani bami abasakhumbula? Yebo, u-Adamu no-Eva. Sizozwa-ke ngoKhayini no-Abela, abantwana baka-Adamu no-Eva. U-Eva-ke wakhulelwa, wazala indodana, bayiqamba igama ukuthi uKhayini. Wabuye-ke waphinde wazala umfowabo kaKhayini, bamqamba yena igama ukuthi u-Abela. U-Abela-ke yena waba ngumalusi. UKhayini-ke yena waba ngumlimi. UKhayini-ke yena waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye-ke u-Abela waletha umnikelo kuJehova wamazibulo ezimvu ezinonileyo. UJehova wanaka u-Abela ngomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. UKhayini-ke wayesethukuthela kakhulu, ubuso bakhe banyukumala. UJehova wathi kuKhayini, uthukutheleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Wenza isono uma ungenzi kahle. UKhayini-ke uKhayini-ke wakhuluma nomfowabo u-Abela wathi, make siye endle. Kuthe besendle, uKhayini wasukela umfowabo u-Abela wambulala. UJehova wayesethi kuKhayini, uphi umfowenu u-Abela na? Wathi, angazi, ngingumlindi womfowethu na? UJehova wathi, wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Usuqalekisiwe-ke umhlabathi, uma ulima umhlabathi, awusakunika isithelo sawo. Wena uyakuhamba uzula emhlabeni. Khona uKhayini wakhala kuJehova, wathi isono sami sikhulu kunokuba ngisithwale. Funa ongifumanayo angibulale. Khona uJehova wathi kuye, ngalokho obulala uKhayini uyakuphindiselwa kasikhombisa. UJehova wabeka uphawu kuKhayini, funa omfumanayo ambulale. Wayesesuka uKhayini ebusweni bukaJehova, wahlala ezweni laseNodi ngasempumalanga kwase-Edeni. Iphela lapho-ke indaba yethu yanamhlanje bangani bami. Ngiyakholwa ukuthi niyithokozele futhi nisifundile isifundo sokuthi kuhle ukunikela uthokozile phambi kukaJehova. Ngiyathemba ukuthi nangokuzayo futhi nizosondela nizokwethamela izindaba zeBhayibheli ezixoxwa uMamG. Nisale kahle bangani bami.